Ngiyanibingelela nonke emakhaya igama lami ubuselaphi wakwaXhowa ngifisa ukubonga kakhulu njengoba ningibona nje ngiphethe le certificate ngibonga kakhulu ukuthi ngiye ngahlonishwa ongoye ngihlonishwa iDlaba production kanye nongoye ngiyabonga kakhulu njengendlovukazi kaMaskandi njengodokotela njengoba sibhaliwe nje ukuthi doctorate ngiyabonga kakhulu ngifisa ukubonga iWhite Media ngifisa ukubonga kakhulu nomcineka ngibonga kakhulu impucuzeko ngoba ihlala yenzeka la eThekwini iba impumelelo futhi kungabi nayigigaba eziyazenzeke ngifise ngathi njalo njengobuselaphi ngingahlala ngikhona ngiyabonga kakhulu uWhite Media ukuthi isiphe ithuba lokuthi size kunina njengababukeli njengabathengi njengabantu obona abathanda ubuselaphi ngiyanibonga kakhulu ngifisa ukuthi impucuzeko engathi ngaqhubeka njalo ingahlekele emuva futhi ingayeki njengoba ubuselaphi engudokotela woMaskandi bonke umuntu wesifazane futhi uyena oyaye waqokwa ngifisa ukubonga kakhulu ukukho konke okwenzakile ngithi kini nje emakhaya ngiyabonga kakhulu ngoba ukuba imthende ayibonanga italente kubuselaphi ngabe akuzange kuzokufika kuleli zinga ngifisa ukuthi namhlanje ngiyayibonga imthende ehlabisamela ngaba